Sinibingelele babukeli nabathandi beBeat HTV. Sibuyile futhi iBeat HTV isekhona. Sibonge nje ukuthi nisasekhona nisahleli nathi nakuba kukade sigcine ukuthi siniphe something. Sisekhona nje ngoba singavalelisanga singaze sivalelise kusho ukuthi i-channel isekhona sisekhona. Siqala ke enye i-show kahle kahle abantu abasuke besibhalele under ezomphakathi befisa ukuthi sizokwenza izitori nabo abanye uthola ukuthi bakude siloku sibamisa. Size sabona kungcono ukuthi labo bantu besenzele into engathi ingcono. Njengoba nje namhlanje istory la esisiphethe udaba lo munye umfo olapha endaweni yasePietermaritzburg. Uthi usesobantu lo bhuti lo akwaZuma isibongo. Isitori sakhe wayethe nayofisa engathi singeza kuye interviewer ngale story sakhe ngale nkinga anayo ekhaya. Uyazi ukuthi kodwa i-channel akukho okutheni engakusiza ekuthenini ilungise isimo ngoba usebonile naye sebeke bazama uma wakhe usekwazama ukubahlanganisa nalo muntu anenkinga naye kwanhlanga emuka nomoya. So into ayifisayo nje uthi yena ama-advice kuphela udinga nje ama-advice kini nizolalela isitori sakhe bese nisho nikushoyo ebona ukuthi yini angayenza ngoba uyasho yena ukuthi yini acabanga ukuthi mhlambe engayenza la yenza ukuthi isimo sibe ngcono ngoba inkinga isekhaya. Le ndoda ithi inobhuti wayo omdala bayelamana nje lama ubhuti wayo lo mdala bese kuza abanye ke ngemuva. Kade behleli bahlala futhi bahlala nomama nje umama bese ubhuti omdala kuyiyona bese kuba abanye abeza ngemuva. So ithi kunesikhathi ke la kade behleli bengasebenzi yona nobhuti wayo abanye vele basebancane basafunda. Ngalesikhathi behleli ubhuti wayo wathi hamba nje behambe bebheka nomngani wakhe ubhuti wakhe nomngani wakhe ngala sithi ukufesa kwezinye indawo bathi ukumaketha. It's either ke singathi bafesa or bamaketha benza leyo nto bafuna umsebenzi. Kwakhona la okuthiwa bebuye Monday the following week. Makushiwo njalo bafike lo bhuti wale ndoda ufika ayitshela ukuthi ngabe sekhona khona la okuthiwa sibuye next week Monday. Sibuye nama-CV kuzobe kuqashwa. Le ndoda nayo yalungisa yayo i-CV. Angithi ubhuti uyitshelela ukuthi vele ilungise i-CV yayo kuhanjwe kuyiwe khona la. Nayo yayilungisa i-CV. Bavuka ekuseni bahamba yiyo ubhuti umngani. Then uma befika lapha nangempela bethole abanye abantu nabakade bazivela ukuthi kuyaqashwa abaningi. Bese bewahambisa ama-CV bonke ngoba vele wonke umuntu wayelapha wayebuya ngoba etshelwe ukuthi ngalo langa kuzobe kuqashwa. Beyohambisa ama-CV. Bewaqoqe la egethini belindele lo mlungu efike ezoqashela la egethini lo kuthiwa uyena owayiqasha. Efike ebheka i-CV yomuntu ebheke ngapha ebheke ngapha kube khona ababeka eceleni. Then mase wabekile eceleni lama-CV bese ebiza laba azobaqasha ebize ngokwe-CV ukuthi usibanibani cela eze ngapha usibanibani eze ngapha usibanibani eze ngapha kanjalo baze bephelele isibalo asidingayo lesi vele kuyisona sama-CV lawa sewahlungile aseceleni. Into ke yenzeka lapha lo mfo lona osibhalele uthi yena waqashwa nomngani kabhuti waqashwa. Ubhuti yena wangaqashwa. Kwase kuqala lapho kwaba nenkinga phakathi kwakhe nobhuti wakhe. Inkinga ke isekhaya vele bahlala bonke ekhaya. Lo uyasebenza ubhuti akasebenzi and ubhuti uyena otshelela ukuthi kunomsebenzi. Mabeqashwa laba vele baqashwa nje nabanye abaningi kodwa ke sibakhulumela laba vele le ndoda nobhuti wayo nomngani kabhuti wayo. Mase beqashiwe isebenze le ndoda kuqala ekhaya ngoba angithi umuntu vele ekhaya mawukuthi uhleli wena osuke uzokwenza izinto edinga nje leyo msebenzi yasekhaya. Lo munye angithi vele uyasebenza lo munye uhleli.
So lona bese bona ngathi usenziwe isilimo ekhaya ngoba nakho engasebenzi. Wagcina engasazwani-ke nale ndoda le eyakubo le kuyiyona esibhalele. Kwayisimo nje esibi. Kwangenelela uma wabo ngokubona naye isimo ukuthi asisihle. Wababiza wazama ukukhuluma nabo. Manje into ekhala ngale ndoda kakhulu ithi ubhuti wayo ngenkathi bekhuluma mayebuza ukuthi yini inkinga yakhe. Yena uyakukhahlela ngazo zombili ukuthi unenkinga nalomuntu. Uthi yena u-right akanankinga. Mase bembuza ukuthi why pho ungavumi mayekubengelela umfowenu, why ungakhulumisi yonke lento ngoba vele akasamkhulumisi. Akayikhiphi answer kodwa uthi yena akanankinga. So uyabona ukuthi lowo muntu kushuthi akayimisele ukuthi kulungiswe isimo. Manje uthi lona-ke osibhalele ngoba vele uyabona ukuthi ubhuti ngeke ashintshe. Ayisekho into angayenza ekuthenini amshintshe mhlawumbe ebe right. Yena ubesecabanga ukuthi ephume ekhaya eyoyirentela somewhere. Bese efika ekhaya ngoba kuphela inyanga mhlawumbe ebalethele kabalethele khona. Ehlalele yedwa lapha ngoba uthi even nokuba sekhaya kusamjabulisi. Mayiphuma emsebenzini nje ekhaya akasabi happy noma futhi off akasakwazi ukuhlala ekhaya ngokukhululeka. Usezizwa nje engaphephile ngoba akazi ukuthi ubhuti wakhe yini leyamcabangelayo nakangaka. So-ke uthi akazi ukuthi le plan eyokuthi-ke mhlawumbe ephume eyoyirentela ngabe i-right yini noma mhlawumbe ayikho right. Uthi yena nje lokho asekucabangayo manje so udinga i-advice kini ukuthi yini mhlawumbe nenibona ngaphandle kokuthi-ke mhlawumbe ephume eyorenta. Akukho yini okunye mhlawumbe nibona ngathi kungenziwa ngoba yena ngesingayo ukuthi wenele nje manje ilokho asekubonile kubhuti wakhe uneshow ukuthi vele sorry uneshow ukuthi umuntu angeke esashintsha ngendlela sekwenzeke ngayo ngoba ubhuti wakhe mayethi yena akanankinga kodwa inkinga ibikhona. Uyabona ukuthi akayimisele ukuthi lolu daba lisolveke. So yena isolution anayo uthi eyokuthi ephume evele eyorentela straight ngoba akukho okunye akubona ngathi kusangamsiza. Ukuhlala ekhaya akusekho right. Akasekho nje happy. Akasazizwa futhi esafe-ke enye inkinga athi ubhekene nayo. So uthi uyacela ukuthi mhlambe uma kukhona ocabanga ukuthi le nkinga yena angayibona ngenye indlela eze ne-solution leyo. Uyabo. Ngebhadi-ke vele ngeke ngimusho okuningi igama ngoba vele umuntu osuke vele kade evele ezocela ukuthi efihlwe nakwi-channel asike isidingo sokuthi sesingaze sisho okuningi. Uyabo sinawo ama-message amaningi abanye basenda basenda ku-WhatsApp nje abanye babhala abanye basende ama-voice note asemaningi kakhulu. Abantu belokhu besibiza i-problem nje bakude abantu abahlokhu besibiza bakude. So iy'tori ey'fana nalezi zizoqhubeka zibe khona ngoba vele sinabantu abaningi abasuke bekude ey'suke kade zizongena lapha ezomphakathi if umuntu ekhona. But-ke since umuntu engekho sizokwenza kube i-program ey'mele. Nizo-check-a nje laphaya nizobona nje nani laphayana le episode le yokuqala under i-program ethi nansi indaba. Eyokuqala nje le episode this is our first episode under inansi indaba. That is our new program with B2H TV. Nesisazoba nayo ngicabanga ukuthi nje until izi-channel ikhule kube ukuthi masibizwa ngoma bizwa sabele siyafika, siyabizwa siyasabela siyafika. Ngoba kwamanje i-channel isasephansi kakhulu ukuthi ngaba nalawo mandla ukuthi ihambele abantu. So sisazoba nayo nje i-program le ekanje ukuze umuntu nomuntu onesifiso sokuthi ashare isitori sakhe engagcine sevaleleka because of i-distance. Kunjalo nje babukeli, siyabonga nje kakhulu ukuthi nisasenathi ningakhohlwa-ke futhi uku-subscribe ni-like niphinde ni-share futhi. Low Hard Cash le i-B2H TV sithi senithanda sisazoqhubeka futhi sibe nani. Kuningi nje futhi okusazoqhubeka kwenzeke ngoba vele iy'ndaba azipheli. Iy'ndaba ay'pheli nokwenzeka kwezinto akupheli. Kusakhona futhi okunye esisazoku-add. Uyabo. So nihlale nathi nje babukeli siyanithanda si-B2H TV.
Don't forget to subscribe, comment, like and share. Siphinde sihlangane kwi-episode elandelayo. Sibonge.